Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Sinendatshana la. Kuthiwa sinesikhaftini esi-rectangular esivulekile ngaphezulu, ivolume yakhona amamitha awu-10. Bakutshela ukuthi ubude baso lesikhaftini ukuthi uphinda kabili ubududla baso lesikhaftini. Kusetshenziswe indlela yokwakhiwa kwalesikhaftini noma singathi imaterial ebiza u$10 isikwele sisodwa. Uyabuzwa ke manje ukuthi uma ukuthi ke amaside omabili ewu$6 i-square meter kuzomisa kanjani noma inani uzobe usulidinga lizobe selumalini lokuthenga yona i-material yokwakha lesikhaftini sethu. Uyabona la ngizama nje ukubenza ngempela, ngizama ukudwebela yona i-rectangular yami. Yabona ngidwebe ngendlela ye-3D ukuthi yabo uyabona ngaphakathi ngoba theqala nje indaba yethu kwakhulunywa ngendaba ukuthi isikhaftini sami lesivulekile phezulu. Ngiyathemba ukuthi angeke muhle umdwebo wami, muhle ngempela. Asibhale la esikuphiwe. Kubalekile ukuthi indaba usifundisise kahle ngoba impendulo sikukhona kulo ndaba. Bathe i-width la noma i-length i-double noma kuphindwe kabili kwi-width yethu ubududla. Base bathi kubiza $10 isikwele. Sofaka lapha okusho ukuthi la ngaphakathi khona la sothola khona izikwele zethu. Thasu $10 sisodwa. Ngizama nje ukufaka umbala la ukuze sizikhumbuze. Kekeleze ngomuqa wami ngibhalela $10. Ukupho kunye $6 emaceleni. $6 ngabhala ngapha $6. Okusho ukuthi ukwakhiwa kwethu kwalesikhaftini sethu kuzosibiza imali ethize ngoba nakubasitshela ukuthi amamitha asemaceleni noma ngaphakathi kwekwele abiza malini. Thina ke sikufunayo ukuthi sibone ukuthi iwumalini yona le material esoyidinga ukuthi sakhe lesikhaftini sethu. Ngibhala nje lo uhash wami loya ngoba ngifuna ukubona ukuthi i-height yona kube sokwehlisa i-cost kupho sikuphiwe. $10 ncase kuthiwa $10 yeah kuthiwa $10 kwaphindwa kwathiwa $6. Ngakho u$10 wethu la kuthiwe uqhamuka phi uma ukuthi siphinda kabili. Ngakho ngizobambisa ngo-x ngoba sazi ukuthi i-width ubududla bethu bungakanani. Ngidivide njengoba ngibhalele ngokuthini ngokuthi izobiza malini i-base. Ngiyabona ukuthi u-XH kumele sifake u6 ngaphambili. Siqhubeke singakhohlwa ukufaka u2 wethu ngapha. Uthi ngifaka nje umbala okukhombisa ukuthi le ndawo iyona lesibambele OH bethu. Kuphi nje singakufaka futhi. Okay, kuhle uH asiwazi, uX asiwazi. Size la sithi 2x sifake no-H wethu. U6 lo angithumele u6 wethu umele $6. Singakhohlwa nangapha sifake ukuthi u-H wethu oqala loya no-H wethu wesibili njengoba ngisekela u1 no2 base so divide ngani ngenani lokuthi emaceleni bathe kubiza malini. Asiqhubeke sithi u2x ono squared plus sofaka ba sekuzoba u12xh base u2 times 6 times 2x sipho 24xh. I want to h uzimele wodwa sothola u20x squared. 12xh sipha bani 36 ngobani ngoba u12 no24 mabehlanganisiwe basipha bani basipha u36. Uma sebesiphile ke lokho sibhekisise kahle lokho sinako manje sino 20x squared sathola nokuthi plus 36
XH. Uyabona manje ukuthi uH wethu awuhambisani nalutho la. Futhi asuqagela sithi senze ngathi siyazi ukuthi mhlawumbe umeleni. Nake sikuphiwe kwindaba yethu sabona nomdwebo wethu ukuthi sifakelele sikufakelile kodwa asinawo inani lika H. Ngakho ngizothi as times lokho vele singenako ukuze sitholeni uH ezimele. Ngakho ngithe u2 times 2x times h osipha bani osipha u10 wama-meters lawo esiwaphiwe vele endabeni. Sisalele u2x squared manje times h kuhlanganiswe x bami bona mangiphe u-x squared okuzongipha u-h ukuthi u10 enzansi kube khona bani u2x squared h sesino5 ngoba udivide no2 xh ngezansi x squared ngenzansi. Uma sesina lempendulo ke sesiyazi ukuthi ke uH umele bani. Kuzosisiza kakhulu ukuthi sazi ukuthi uH wethu ungubani sesofakela la esikhaleni sika H sesofaka yona inamba esitholile sivule amakhwapha ethu sithi 5x squared ngezansi okumele uH wethu ke lokho. Siqhubeke nesibalo sethu. Sivulele uC sithi u36x ke basisuhlanganiswe no5 over x squared ke sesothuba 180 ngoba u36 times 580 base siba no-x ophethe bani ophethe u-1 ngaphezulu. Sithi kuyisekela ke lempendulo yethu lesitholile la. Ngase sizozama ukubona ukuthi sisebenza kanjani ngayo. Kulolu hambo lwethu sizama ukuthola phela impendulo la sibuzwe khona. Asibona ukuthi njengoba ngivulela isikhala la ngezansi singakwazi ukuqhubeka kanjani. Sizama ukuthola inani phela lezi zinto esizidingayo ukwakhani lesikhafutini sethu esinaso lana ukuthi umalini inani lakhona futhi sifunani eliphansi kakhulu inani asifuni inani eliphezulu phela asifuni into ezibizayo. Sekuthi 40x ngoba u-x squared wethu 180 no-x wethu lo phethu minus 1 uzobubani u2 ngoba baya timesana. Kodwa usa negative uyabona ukuthi kusawu negative 2 40x minus 180x ophethe u2 phezulu. Ingabe khona indlela esingazama ukuthi sihlanganise ngaso lesibalo noma x bethu basizana. Asibuyele emuva sibheke sibone ukuthi u-h sesimxazululile ngithi wona lo wenza ukuthi sithole lenkinga esinayo la ya 180 x uphethe u2 o negative. Ngakho manje sizomisa kanjani? Ingabe kungadivideka kukhona u-x othwele noma asibheke la ngala eceleni. Bangithi 40x njengoba kubhaliwe lapha ngizithi 180x minus ngase ophethe minus 2 ngithi 0 40x wami ngifuna ukweqisa u180 ngale ukuze kube njani ukuze ux wami ophethe 2 nguwenze njani ku divide usu positive ngoba yini ngoba uyeqile u-equal wethu waba positive 40x cube ke manje ngoba x bethe bebathathu 180 ngale u40 no8 bangenelana 180 divided by 40 sipha bani 18 over 4 bawufuna ukunciphisa ungaphinda uwehlela u9 over 2 u9 over 2 awusiphi impendulo nje ethulu kuzoba no comma nje something yazazi into enjalo. Sibheke la ukuthi ngabe impendulo esitholile leyo 9 over 2 wethu uyiqiniso yini. Ngifake ngaba 1 over 3 ngivale ngivule 1.650 impendulo esitholayo ngishilo ukuthi kuzoba nento njengamakhoma ngoba uyabona ukuthi akusiyona impendulo eqondile u9 divided by 2 kuyabona bakuthiwa mhlawumbe u8 divided by 2 kodwa manje u9 usipha inkinga okusho ukuthi sipha impendulo yethu yokuqala ukuthi u1.65. Manje lempendulo esitholile kusho ukuthi iyona yini impendulo yombuzo wethu losutholile u1.65. Athi ngishintshe mbala ngize ngala ngithi uma ukuthi ngiyasithatha ke lesibalo sami la ngisivulela ukuthi usiwethu uphethe manje ngisiqale la ngenhla kwempendulo yethu ngasiqali kwimpendulo ngithi 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 .
ngithi 180 noma 180 wami usungenelana no2 njengoba sesino 360. Yabona manje u-x cube wethu ngiyazisa uma ngase sidivide siqhubekezele ngalendlela esenze ngayo la sofinyelela kwimpendulo efanayo na, noma esikhaleni sakhona phela sesifaka impendulo esitholile. Yabona manje ukuthi sithola lokho esikubiza ngeconcave, okusho ukuthi uma ngase mhlawumbe kuthiwa uyayidwebela impendulo yakho uthi ngiveze la i-concave noma indlela yomdwebo wakho uqonda unjani, uqonda phezulu njengoba ngibhalele lapho ukuthi upwards, okusho ukuthi phezulu. Uyabona ukuthi asibuyele la thina sikufunayo, sifuna inani lokwakha njengoba la sibona umbuzo wethu lokwakha lesikhaftin set eliphansi, cheapest eliphansi inani lethu. Sifuna elingezansi ngempela inani lokwakha lesikhaftin esisidingayo. Ngakho sithola impendulo esiconcave upwards, okusho ukuthi kuyenyukela noma umdwebo wethu ngabe wehlile uyenzansi njengoba ubona la. Sitimesela nge-calculator sibone ukuthi siyafinyelela yini kwimpendulo esigculisayo. 65 squared plus 180. Khumbula ukuthi lo x wethu ubuphethe bani, ubuphethe u-minus 1 ngenhla phezulu. Sithola ba 163.5409 inamba iyaqhubeka kanjalo. Asibona ukuthi singase sithathe lokho esikutholile nxa iphutha shintsha umbala sithola 1.65. Angithembi ukuthi ngikhumbula kahle, beku 1.65 inamba iqhubezela ngalapho. Yabe kunjalo ya 65 ngobani sithenthi lokho sikutholayo manje ukuthi $163.54, okusho ukuthi ke lokho sikudingayo mhlawumbe kokwakha lesikhaftin leso uyasibona lapha phezulu. Sibuyele kancane sona sisizwe ngokuthi siqale sixazulule ubani u-h wethu, sithola ukuthi ubani omele bani, base siyalithola inani lethu eliphansi ngempela lokuthi sithenge ini esikudingayo kokwenza ikhaftin $163.54.